Dadewethu, ubani lo nenhlahla engaka lo ofonela wena ekuseni kangaka? Hayi, uwe. Hayi, khuleka, khuleka. Usumdala phela usibani noma sengambona. Futhi ukuthi mina ngiyahlonipha. Kanti-ke futhi bengakamiseli ukuphuma esandleni. Ya khona. Sisi wami ngiyavuma, ngihlonipha impela ngiyakubonga lokho. Kuluse nkosi. Ngicela ngikubize la. Into engayitholi kahle. Eh, ngilalele mnumzane. Ngikhathi unginika la mafayili. Usho usaphelele? Impela njalo mnumzane aphelele wonke nje. Yiwo lawa. Awutshele mina ke. Khathi niwenza la mafayili nomkhathi. Benenza kanjani kahle kahle? Eh mnumzane ebekade ngikwenza. Bengikwenza konke ngendlela efanele bese ngikuyisa kumnumzane uNtshangase. Uyena owathi konke engikwenzayo ngikulethe kuye noma yini engifuna ukuyazi. Vulile. Nesi. Ngophe ezimayama. Uyaphila mfowethu? Hawu, ngiyaphila. Waze wangibiza wangibonga kamnandi mnumzane Mshini. Ngabe kwezinye izalini ukuthi impilo ihamba kanjani? Hayi, akusuzwe. Shoba no ngeke ugijime wenze njani? Baba, ujazi yonke into ayikhulumayo, amangahlaza nje. Ukhuluma ngani? Angithi umgazi phesheya nje. Cha, ngikhona baba ulaka olukamthaniya. Lo muntu watshotsha imali yakhe eningi kabi baba. Ukwazi kanjani lokho? Gcina ulala ikhulu ukuthi uzoyibonela wena emabhukwini. Hayi akuthi umndlalo. Tshela mina-ke Max, le mvumo yakho yaseNaspoti, uma ngabe nje naku sekuthiwa seyiyafika la, kodwa ngifike uyichazele uthini? Kanti kulula nje mvuleni. Hhayi kunedlula ukukhuluma. Ngiyomchazela konke nje. Njalo nje. Umtshele ukuthi wena umthandi ngoba naku sewubonela omunye umuntu. Uyathi nemadoda niyangiqaka uyathi. Kunale nto lengayivisisi njengami. Nilokhu nilandzelana ngathi thina bantu lesinganandzaba nani niyekele labantu labanithandzako labanendzaba nani labanikhathalelako. Kanti anginjalo-ke mvuleni. Kunjani? Ngizokufanele la. Uze ngizame ukuthi ngiwubumbanise lo mndeni. Ukuthi uyiteyo nethule. Ngiyabona wenza okufanele. Lolo kufunwa nguwe kona ke. Uyokwenta nini? Menzi. Sonke siyati ukuthi lokho akusinto loyifunako. Ufakwa ngenhloko kuyo yonke lento le. Yini nzaba ungatithatheli wakho umuntu lofunwa nguwe lothandwa nguwe uphuma uphele kuyo yonke lento le. Kanti-ke inhloso la mvuleni ukuthi ngiqhube inzalo kabafu la kuwena. Suyahema ke manje. Cabanga ukuthi kusikhathi sakho sekuphuma nje ubuyele emsebenzini. Hawu, mina umuntu asakaqedi nje ukukhuluma. But Menzi sengikhathele mina kuloku ngishayana nawe. Hamba Menzi. Phuma Menzi! Cha. Hawu, Mnumzane Mshibe, ngabe sekukhona engikonile na? Ukhumbule phela umsebenzi walapha ekhaya ngawujwayeli. Cha mvuleni, awonanga lutho. Ngithi ngikubize nje siyodla inyama enhle la ebafaneni. Hawu, hawu ngabe ngigezephi, ngigeze ngani? Hawu Mshibe, hawu phela umusa ongenzela wona. Hawu ngikhumbula uJonathani, yilo wawubona khona enkosini uDavide. Hawu mvuleni, izandla ziyagezana. Nebhubesi nelifuna usizo lonogwaja. Awu, mnumzane omkhulu, kubonga mina. Nsizwa yamashinga ngiyabonga kakhulu baba. Mvuleni. Mnumzane. Uyazi ngikholwa. Ngathi ngiyaphupha. Umgazi lo ongagangela mina. Kusobala baba ukuthi yonke le minyaka ufuna inyoka. Lokhu ibhizi kuluma ithende. Wena khulu ubuse ubuthuleleni ungangibikeli yonke lento. Eh Nyambose. Umgazi bengazi ukuthi inyoka. Bengazi ukuthi uyaganga. Futhi bengumphathi wami. Bengazi ukuthi uyisethenjwa la ekhaya ngoba engumngani wakho. Damn it. Shobana. Kuzofanele sokummeli. Yebo. Mama. Ntombazane, uyaphila? Siyaphila njani? Awungitshele, ungigcine nini uXolani? Angizange ma. Hawu, awusona inkinga yemadlebe wena manje. Ngithi mina umgcine nini uXolani? Sekunesikhathi ma ngimgcinile. Suzosala kahle. Shobane, ummeli uthi ukhona uzofanele simbone. Uyabona ukuthi angase usekhahlele ibhakede lamasimba manje. Usengazenzela nje mina. Hayi baba la xosha lihlekile. Kwangamele lo muntu asebenze yedwa emalini. Yabona walokhulu ubuse angisamthembi. Kuzofanele sithole omunye umuntu ozosebenzisana naye. Manje ucabangani ucabanga ukuthi si-edemoni? Kunjalo. Hhayi-ke ngizothinta owethu wazenza izifundo ze-accounting. Hayi phela uma kuyilowo ungalokhu uchitha isikhathi umbuzana nemibuzo umtshele ezoqala kusasa emsebenzini. Impela baba. Hawu phela nina abantu abantu kusekhaya lana Shobane. Hayi ngizomthinta baba. Hawu Mapholoba. Sanibonani. Ngiyavuma ukukusebenzela mthetho. Awu uyazi ukube ngiseyinsizwa Shobane ngabe ngiyagiya ngiyaqephuza. Awu manje inkinga enginazo ngeke zingivumele phela inkinga enginazo zingangobaba mkhulu. Ngalesa sikhathi ke futhi naye seyinsizwa. Eve. Siyakwamukela eMthetho Mining. Mapholoba khona okusanda kuvela lapha. Kuzofanele sihambe noShobane siyobona ummeli. Ungaqala kusasa emsebenzini. Ngingahamba nani? Ngingafike ngime ngaphandle e-ofisi likammeli uma nginganenkinga. Hayi, makunjalo. Asambeni. Phuma phela khona. Awu, Dlamini wakunene, kunjani kodwa mfowethu? Awu Mr Mthetho. Ngavakashelwa uwe uwedwa namuhla. Hey, ngithuswa yilezi manga ezenziwa umtshangase. Ngisanda kuzwa la ukuthi umgazi bengathembekanga kumina. Hey. Nyambo sangazi ukuthi ukhuluma ngani. Kanti akuwena owanika uNtshangase ohafu wemayini? Mnumzane Nkosi. Ungalokhu uthi ngibambe ngobhalepele emehlweni. Usangene kanti. Awazi ukuthi uNyambosi unendodana. Ungayenza kanjani into enjalo? Hayi. Kusobala ukuthi uNtshangase uyena onibamba ngopelepele emehlweni. Ngoba wafika namaphepha la okwaba ikhampani. Esayinwe ubaba uMthetho. Angikuzwa Dlamini. Uthi kwenzakalani? uNyambo uNtshangase wafika la namaphepha okwaba ikhampani. Ngikhuluma nawe nje wena noNtshangase niphethe ngokulingana. Uyabona lo Ntshangase. Ngizombamba ngimhlephuhlephule. Ikhampani yami le. Ifa lami leli. Shobane. Yenza isiqiniseko ukuthi uma siphuma la siyamthola lo Ntshangase. Mina ndona. Asambeni. Ma, ubuyaphi? Ayibo Menzi. Mina la ekhaya ngigana unyamboza, ngigananga wena. Awukazi ukungibuza lowo doti. Ah, mama. Bengibuza nje bengikhalwe. Hawu. Njengoba ula ekhaya ke, emsebenzini? Ah, khona bengizokulungisa mama. Ntimanzi, le nto ibengade ukulungisa la ngilokuthi aloku ashelana nami ilanga lishisa ayekele kusebenza liyaqeda athathe isigubhu semandi anathe pholise ilanga. Menzi, awuhambe emsebenzini. Yekela ukusakaza umbombo la ekhaya. Hawu mama. Bengikhulumile nobaba engakungithola ngila. Hamba Menzi. Hamba emsebenzini. Hambe. Nawe nje bakhohle indaba ukuthi ufakaze indaba. Mangikhuluma noMenzi bese uyafakaza. Zokushayisa ngoma ngisho ntombazana yami ngeke ukholwe. Ngiyaxolisa Mntimande. Wemkazi, le nto ukuthi ungibize njalo siphuthuma nje angihleki nje. Mina manje ngisayo inyama yenhlola nalo muntu oqala lo uvela kumbala kamisi. Mamela ndoda. Eh okokuqala. Baba. Imali ke leyo. Uyayazi ke mna ke. Andidibani nabantu abathi behleli nje banxaniwe. Thenga ibreak. Hayi ke. Usho endodeni. Ya. Awutshele lo mhlaba. Mntaka kaMashiya. Eh isithi nondaba. Eh ngiyakuthi eyona nto ngikubizele yona lapha. Ngifuna ukuxelela ke into yokubana umthethwa uyayazi into yobana ndikhona. Thanda umqansa ngempela wena. Ngabe usumlungele umuntu ubhekane naye. Mshiwe. Andibona mna. Andimoyiki umthetho. Mna ndiyinkanyamba mna. Yinkanyamba mna eyakrazula amafu. Kwaphuma mna umntshangase ubuqu. Hayi. Ngiyakuzwa inkanyamba. Iyahasula amafu. Kusho ukuthi phela ayikho into ebhayisile ngayo. Yabona ke mkhazi noma ngabe yini uyangazi-ke noma ngabe yini ukuthi angiyenza nganje ngokuphazima kweso uma ungathi umthethwa akaphambane namafu namhlanje akalala emakhazini. Angicela umusho wathetha mthetha wasenza ugqada mbekweni eh yathetha uyathetha Ga man! Uphethe fucking scone. Umenywe ngubani? Sukunkunku. Nakhona bebakhombana nganje ngena emnyango bathi lona kavakasha kutoshini. Intimanzi. Sisi. Bawucabanga make ukuthi yini lesingayibheka nje namuhla. Hey. Mntana inhliziyo ivele yaba mnyama nje angisahalele lutho. Ah, okay, kulungile make ngidawupheka noma ngabe yini. Ngoba bengifuna lokuthi babe nakabuya angithole sekudla kuvuthiwe. Ya, ngiyacabanga futhi ukuthi uzobuya early namhlanje. Shesha ngani yami. Kulungile ma. Baba ngazathi umsobho usuyithele sawoti. Njengase uzobe ne-meeting nabantu be-Anglo American. Kuthiwa uzobe ukuphi lowo mhlangano? Eyi, ngathi bawubeka endaweni yemfihlakalo baba, nami ngizobe imbobo zomuhla. Abayikhulumelanga empilweni. If kuzofanele sibone uNtshangase ngenkathi. Uyambona uNtshangase lo uzokubona okwabonwa yinja ngonyezi. Kukona konke lokhu Nyambose, ungathathi izinto ngamawala. Noma ngabe yini oyenzayo ingahudulela igama lakho phansi. Hayi, khululeka. Konke engizokwenza ngizokwenzisa okwendoda. Ngenhlonipho nje baba. Yini ubaba lathi uzoyenzisa okwendoda? Menzi, awushongo kanti ukuthi uyolekelela umakoti ekhaya? Yebo kunjalo Nyambose, sengibuya khona ekhaya. Hayi baba sengathi uxamu uyawugeja umgodi. Lowa muntu baba akafuni lutho oluphuma emlonyeni wami. Angazi ukuthi ngimenzeni. Kuyena inkosi. Nezi isikhathi. Kuyohamba kuhamba bona ukuthi intuzu nenkungu ayifani. Oh, usisi ubani igama? Mina ngingumenzi mthetho. Ngiyakwazi mina Menzi. Akubalulekile ke wena ukuthi ungazi. Uma ungangazi hlala kanjalo. Eh, Menzi ndodana. Akuhambe uyoqhubeka nomsebenzi. Kulungile baba. Ya. Eh, Maduro. Magazini nezakho. Eke. Eh, Mhlekazi. Eh, ngimtshangase ke mna ke eh igama lam lokubheka. Eh, ngingumphathi ke mna ke wemthethwa mining. Ya. Kubo bonke abantu. Mgazi. Uwe lo ngenza nje mfowethu. Dingiswa ube ufuna ntona? Uyakhumbula mfowethu ufele uma wakho. Uwedwa ulungisela ama amalungiselelo omngcwabo. Uyakhumbula mfowethu ufuna ukuzibulala ngenxa yekweletu. Uyakhumbula mfowethu uthathe imali kamashonisa ngehla ngenyuka nawe ngoba ngithi umngani wami. Namhlanje ungenza kanje. Dingiswayo. Thina sobabini asizizo intshaba. Ndiyavuma yona imali iyaxabanisa kwaye iyabulalisa. Ndasokola yayazi nawe kakhulu. Yiloo nto ke ndaye ndazixelela into yokokubana mhlana ndaze ndalala ngomqolo, iinzwane zam zajonga phezulu kwakhula uqaqaqa phezu kwesifuba sam. Abantwana bam kufuneka ibe kanti ndiza kubashiya kunye nelifa. Manje lokho wabona ukuthi kungcono ukuthi ukwenze ngokuthi uqole mina. Eh, hayi ke ndiyaxolisa ke ntangam kuleyo into. Kodwa ke nawe uyayazi into yokokubana intaka yakha ngoboya. Uyabe. Yebo nakuthatha wa, nxa ukuthatha ama chance, bheke nengane yami. Oh. Betha kum. Yazi lento enenza la. Ngisola. Hayi. Sinifisela inhlahla. Wena Ntshangase, ngifuna ubuyise zonke into zami ozitshontshe kumina. Shobani, asambeni. Kuphi esikwenzayo kazi? Siyabalanda. Ngibhizi libelenye emagazini. Senze njani ngala bantu sibahlasele la bantu. Yabona mna andimoyiki umthethwa. Kule ndawo ndikuyo mna ndiyindoda. Mna ndoluswa mna. Ndayalwa. Yabona mna andisoyiyo inja. Andilweli mna ithambo. Hayi andiyinja mna. Mna into endiyifunayo ubetha kum. Into endiyifunayo mna ndifuna isihlunu mna. Ndifuna isihlunu. Into ejusi. Ndifuna into ejusi mna. Akalazi lihlalayo. Amina sengolimachimaye ebheke ePitoli ePhalamende ivele ekhaya eMpumalanga lapho kwavela khona isasi ngihamba nebafundi baselila ngediptale anebasenkanini esayithi yawendlula erevu ngithathe bafundi musi nasesimtholile hayi bafundi baseligugu at the gym nasempulweni Shame Entertainment. Sivela lapha.